Ila mayiphele tando yami mangihambe mina kodwa kanye nawe Nkosi yami kanye nawe Nkosi yami Akubingelela babili abathatha baseduze kwakho uthi sawubona Magza sawubona makhelwane sawubona Maki sawubona Magza ababingelele nje bakhombisa uthando ababili abathatha Nkosi yomusa Nkosi yothando buza umakhelwane uthi ready for izwi dinga kunala ngifuna sifike khona bazalwane and it's only i-worship ezosifikisa la ngifuna sifike khona ngoba kunabantu efanele baphumela namhlanje impilo zabo iguqukile alibonke amalenkosi amen so sibekezelele I want you to worship kwangathi uyaqala ukaze wadumisa kube kwangathi uyaqina nikhona bazalwane can we raise up our hands to the Lord iba negative guy wangu transpose yakho are we ready to worship amen Nkosi yomusa Nkosi yothando dinga wena moya wami Nkosi ulambele Can you raise up your hands and close your eyes in the presence of the Lord? Father, you are God in heaven. You are worthy to be honored. You are worthy to be praised. You are in your presence, oh Father. You are in your presence, our Savior. Sisebukhoneni bakho uNkulunkulu wethu namandla. Hey, uthi Paul ngumoya lapho umoya wakho ukhona nenkululeko ikhona. Babo inqweleke siyakholwa egameni lika Jesu waseNazaretha ukuba namhlanje uzosebenza kule ndawo. Namhlanje uzokhulula abantu kule ndawo. Egameni lika Jesu uNkulunkulu wethu ophilayo. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Inhliziyo zethu sizinikela kuwe Baba wethu namandla wonke egameni lika Jesu. Amen. Shayela uJesu izandla bese uhlala phansi. Hallelujah. Hallelujah. Nginitshelile ngendaba eyitulo yabo. Hallelujah.
Kingdom greetings in the name of Jesus. Hallelujah. Ake nithi amen bazalwane. Ake nithi amen bazex. Kingdom greetings to the first lady. Ngicela nimshayele izandla bazalwane. Bazalwane ngicela nishayele noma mfundisi izandla. Hallelujah. Praise the Lord. Praise Jesus. Kingdom greetings. Bishop ngathi MP mara nimunyas. Hallelujah. Bishop BE Mahlangu ngicela naye simshayele izandla egameni lika Jesu. Wonderful Jesus. Kingdom greetings to umfundisi umthweni nonkosikazi wakhe. Cela sibashayele izandla egameni lika Jesu. Kingdom greetings to umfundisi umnguni nalaba hamba nabo sibashayele izandla. Hallelujah. Babuya le kwelakini le eThekwini. Amen. Kingdom greetings to the leadership nabo bonke abasivakashele nebandla lonke egameni lika Jesu. Ake nithi amen. Praise the Lord. This is our Ochetumakiti welcome to the Sunday of great exploits. Where is Sunday yama exploits? Hallelujah. Sunday yani great exploits. I am assured and I am sure and I am certain that English ukuthi as we enter the month of dominion uyobusa ngawo lama exploits ozobwabonile empilweni yakho. Alibonga ngama lenkosi. Okay, Luke chapter 5 ngoba nifuna ama verse. Luke chapter number 5. Ngizoshumela nje 5 minutes bese ngiyathandaza. Bese siyahlukana. Hallelujah. Praise the Lord. Nirahe kokoskosana. Hallelujah. Read for me Luke chapter number 5. Luke chapter number 5 verse 1. Yes. Kwathi isixuku simbunganyela ukuba sizwe izwi likaNkuluNkulu. Namhlanje zenzele ifavor. Izwa izwi likaNkuluNkulu. Ithina amen bazalwane. Zenzele ifavor namhlanje yenza njani? Izwa izwi likaNkuluNkulu. Iviki lisaqala kuze kube namhlanje kuseni. Before sesonto uzala ubezwile abantu bekhuluma. Abanye bendrive endleleni iradio uyizwile ikhuluma whatsoever. Bese ke lithi iBhayibheli lami uthi uJesu kuyondlula konke. Inkanyezi ziyawukuwa nezintaba inqibilike. Kukhona indawo namhlanje emaHebheru obona abantu bakhile kusona. Sasazi ukuthi thina izinganga angeke kube khona abantu abakha lapho. Kwaphela makarendana ukuthi ziganga abantu bakha. Ngoba enye nenye into ngaphansi komthunzi welanga inesikhatsi sokuthi iqale ibe nesikhatsi sokuphela. Bese ke lithi iBhayibheli lami kungandlula konke kudlule namazulu kodwa izwi likaNkuluNkulu lona asoze landlula. Nikhona bazalwane. So in other words uma ungazitshela namhlanje ubambizwi ubamba into engeke yaphela. Angithi phela uJohane uthi nakalichaza angalichazi njengento kodwa alichaze njengomuntu. Hayi bafowethu uthi nakalichaza uJohane angachazi izwi njengento kodwa alichaze njengomuntu ebuthathwini bikaNkuluNkulu. Athi eqaleni wayekhona hayi lalikhona. Eqaleni wayekhona ulizwi wayekhona lo wayegunkulu. Bafowethu ngamanye amagama abanezwi lakhe banoNkulunkulu ephelele. Abathakatha wena they are very late ngoba bathakatha abantu abanezwi. Yingakho bafowethu uSathana ngeke eze happy azokulinga ngento wena ongasiyo. uSathana ngeke akulinge ngento makarendana ongayazi. Ingakho bafowethu bakwenzana uSathane. Matthew chapter number 4 lithi iBhayibheli waholelwa umoya ehlane ukuba lingwe uSathane. Ngizofakazela ubaba umthweni khona izinto ondlula kizo akona ukuthi usimakade uyakuzonda kodwa uholelwa usimakade ehlane ngoba fanele kubonakale phakathi koJesu noSathane ukuthi ubani omela khotho. Lithi iBhayibheli umefika eholelwe ehlane uSathane uyabona ukuthi uJesu ayikho enye into ayazi. Hayi labazalwane laba bafuna ngizwe ayikho enye into uJesu ayaziyo ngaphandle kwezwi. I-mistake nomboss ayenzayo. He is approaching the word with a counterfeit word. I repeat,
usathane uapproacha ulizwi ngelizwi kodwa li-counterfeit. I will repeat again. Ngithi mina ngeke usathaneze kuwe ngento ongayazi, uza kuwe ngento oyaziyo, but into esenza sihlukeke mamahlangu ukuthi njengoba sazi asigcini kwi-knowledge bazalwana. Happy ngicela ukuyekela. Asigcini kwi-knowledge, siyadlula singene kwi-revelation ngoba uJesu wababuza ukuthi abantu bathi ngingibani. It's one thing ukwazi, it's another thing kuba nesambulo. So it's one thing to know and it's another thing kuba ne-revelation. I will show you. Usathane nakafika Jesu uthi wena mangabe yazi wenzani ukhotha into esezwini but uyayiphiza. Mangabe uyindoda uyazi ukuthi uyindoda kodwa uthi mangabe indaba sho njani ngomfana nje wena uyindoda. Usathane yazi wenza njani akafuna ukuluvuma izwi. Ungabi ne-nature kaSathane. I-nature kaSathane ithi this is our month of great exploits. Bese uhlangabezane nezinto kube nento ekwenza ukuthi ushintshe i-confession. Abakwa-Israyeli into abenza bathatha ixesha elide ehlane ukuthi noma sebezwile ukuthi utheni babeshintshe ukukhuluma kwabo ngoba bazalwane bapho Shadrach Rock of Anointing, bapho Abednego. Elithi iBhayibheli kwathiwa umlilo uyabasa uphinda kasikhombisa, bathi ngamane sifakwe esikwazi uNkulunkulu wethu unamandla okusikhulula. Yabuza inkosi yathi makwenzeka nganikhululi. Hayi man gogo sikhosa. Itsana ngenye into ukwazizwi, ngenye into kuba nesambulo. Lalela Ntomsana. Uma uJesu ebuza abafundi athi abantu bathi ngingibani, there's no way ukuthi singahamba naye singamazi. So bebamazi ukuthi mntana kaMaria, omunye mhlambi answer ke bethi mntana kaMaria lo. And it's right according to ngendlela ebazingayo. Omunye bekasho uMesaya lo ngoba usitshelile ukuthi yena nobaba bemunye. Kodwa izange ngifundiseni bazalwane, kunesikhathi la khona kungasebenzi ukuthi wazi, kusebenza ukuthi wambulela. uJesu uthi abantu bathi ngubani? Kwathola ukuthi i-knowledge iyafana nale abantu abayaziyo. We move from the dimension of knowledge singene kwi-dimension ye-revelation. My God, what helped Elijah, into asizwe Elijah esehlane afidwa amagwababa. Lithi iBhayibheli kwaba khona iphimbo elithi hlala la. Awutshela makithi hlala la. Le phimbo lithi hlala la udle amagwababa azokulethela inyama nesinkwa, kunomfula fanele uphuze kona. That is why fanele ngithi gogo isigaba sesambulo ngisifanisa namanzi omfula ngoba kwi-river you don't touch the same water twice. So now uma sekaphuzile kwachaza ukuthi i-revelation yasehlane yaphela. Ngizotshela umuntu namhlanje ungajaha uphuma ehlane mangabe ufakwe usimakade, libekezelele ngoba ehlane siphila ngamagwababa, siphila kumangale nabomakhelwane ukuthi senza ngani, ngoba yena osiholele lapho uyena ozosondla. Nakashada phayatash. Ngifuna ukukhuluma nomuntu namhlanje othi amandla ayangiphelela mfundisi. Izinto ngathi azenze ngendlela ebengiyibheke ngayo. Lalela wena, sambi ngokubona, samba ngokukholwa. Bazalwane, asambi ngokubona, samba ngokukholwa. Lalela namhlanje ngizovusa abazalwane bokholwa. Are you ready for great exploits? Are you ready for great exploits? Are you ready for great exploits? Sesonto khona umama owathatha isinqumo. iBhayibheli limbiza ngomama waseShunemi. Wathi nakabona umprofeti edlula endleleni, wathi baba angiyithandi lento yokuthi lo mprofeti uyangena aphuma hambe. Ngcono sibhidlize indlu yethu sinakhele ikamera eliphezulu. Nikhona bazalwane. iBhayibheli bamthatha umprofeti noNkulunkulu bambeka phezulu. Umprofeti wahlupheka, wabuza uGehazi wathi mara singamenzelani lo mama sekasikhathalele kangaka. Namhlanje ngizwa abasezulwini bayabuza bathi ngokubekezela kwakho, ngokuthembeka kwakho, ngokukhonza kwakho, ngokuzinikela kwakho ungenzelwane. Lithi iBhayibheli wavela umama wathi mina ngihleli kahle nabantu engihlala nabo, ayikho into engangenzela yona. You must reach a dimension whereby ezinye izinto awusayiceli kodwa amazulu ayokufunela zona, ngoba lo mama wayezibone right mambo wazi kodwa amazulu azange abe nokuphumula. Lithi iBhayibheli kwathiwa Gehazi funisisa. As we are seated here today, I want to prophesy over your life. Into zakho nalabe ibanjwe khona ziyafunisiswa namhlanje.
izinto ebuyilindile nakulonyaka ophelile waze waphela wangayitholanga ngizomemezela kukhona uGehazi namhlanje ongumoya ongcwele uyafunisisa nento obongayicabanga ukuthi uyayidinga uyophuma namhlanje uyithwele. Lethi Bible says Morini sizela abantu bakuso yakhula ingane gogo sikhosana ithe isesenobabayo ingane yalila ngehloko yathi mami khandi babi khandi lethi Bible yabe siyafa lapho. Kunezinye izinto buku baba wayengekho ingane nayikhisha ngithi kunomehluko sabele emntwini owaziyo nomuntu owambulele. Ingakho uPetro Masela akhuluma isambulo akukhulunywa naye lezi zinto ezinye ezikhulunywa nabo Thomas kuthiwa man Peter engathi wena ukhuluma izinto ezijulile ebantwaneni phela wena lento oyikhulumayo ngivumelani ngisho bazalwane ngivumelani I am a theologian ngivumani into engiyicabangayo lana engiyibonayo ukuthi mina uPeter wayena lento ayikhuluma yamphusa bazalwane ngoba remember uthi uJesu lento oyishoyo ayiveli kuwe hayi ngoba awuyambulelwanga igazi nenyama funa na ukhuluma izinto ezinamandla sesonto from namhlanje nabathi uthembeni ngoba siyakubona ushona phansi ubatshele lento engiyitshelwa na last week ukuthi kwi mathematics igraph mayishona phansi uma ifika kwi point of inflation iyanyuka ngoba asambi ngokubona samba ngokholo. Umntwana sekafile ubaba wayengekho he was absent from the declaration bamthwene bethi kuzoba nomntwana then lethi Bible umama wakhumbula ukuthi azange ngiqele mina mama nje ukhuluma ipoint elipowerful akukho esikwenzile ngizoyisho le akukho esikwenzile ukuthi sisindiswe. I think it's Ephesians 2 verse 8 to 9 lithi kungomusa nisindisiwe meaning salvation is a gift from God. Insindiso isipho esivela kuNkulunkulu. Balo wayi manje uvuma abantu bazokubangisa igift wavuma abantu bakubangisa isipho sengaze wena ukhishwa abantu uphiwe into enamandla kangaka igift sengaze wena ulinyazwe ehletshwa wena uthola igift phela wena uthola into precious elithi Bible ayambulelwa nanoma ubani. Lithi Bible wamthatha wambeka ekamareni la umprofeti ebehlala khona. Lithi Bible meqeda ukumbeka wathi mfana inceku zakhe wathi ake ningilungise prepare for me a donkey and a cart nenqola bese ngiyagibela nabambuza ukuthi uyapi wathi ngiyala umoya athi ngiyekho. Lithi Bible wagibela idonki lakhe wayikhomba emntwini kaNkulunkulu ngoba umuntu onesambula akakhali noma ikuphi. Nanishumayeza bafowethu when you have a revelation of who you are and who God is in your life or who Christ is you don't cry anywhere. Kunabantu bangafanele bayibone inyembezi zakho sesonto ngoba we don't cry anywhere bazalwane. When you have Christ in you you don't cry anywhere. And ngivumani mama Hlangu ngisho this woman had a choice to cry kuhusband wakhe kodwa wamiyeka naye ngoba uhusband bekangekho umingane ithethelwa babekuphi inkosi kulanda emajukujukwini babekuphi inkosi kuphakamisa ungesilutho abakwazi ke namhlanje ukufika bakutshela ukuthi mshiye lo Jesu wakho where were they uma approach umprofeti. Leli Bible umprofeti ambona umprofeti enzeni athi nakambona umprofeti athi weGehazi wangathi ufana naloya mama waseshuneni kodwa ngiyambona indlela eza ngayo. I am wondering manda kapayatas I am wondering ukuthi ngabe konke kuhamba kahle. Ake uthi revelation awutshela makanti makihamba ngesambulo you need a revelation ungezwa ngabantu ngoba kunomehluko baba umthweni ukwazi ngaye nokwazana naye. Kunomehluko ukwazi ngaye nokwazana naye. Mina nje akunamuntu ongazange ngisuse kuye ngoba ngidlulile kwazini ngaye. Ngimazile eBible school bengifundisa ngaphuma nangamakhumlana but ngiyangazana naye manje. Ngazana naye. Uthi mawazana naye wezwa kuthiwa khona okuhlebile enkonzweni awungali uyaqhubeka ukhonza uthi vele ziningi inhlupheko zabalungileyo
kodwa yena lo esiya kuye, yena lo silungisisa uyasikhulula kuzo zonke. Ngiyashumela bazalwane, ufuna ukuya endabeni yami namhlanje aka Luka ngicede. Namhlanje bowuzozwa lokho. You want to see great exploits. Indlela obomphesiva ngayo Jesu ake ishintshe namhlanje. Iba nesambulo. Mama enje isambulo sipersonal. Isambulo siba personal sesona ngendlela ukuthi angeke lento kaJesu sayenza nangobungani. Imenza usiyenze ngobungani, umngani nakathi angeke nama ngeke, umngani nakathi angikwenzi lokho nama ngikwenzi lokho. Yingoba awuna personal revelation. Ngifundisa ukuthi irevelation yenzani. Uma uJesu ubethelwe esiphambanweni, lithi iBhayibheli uPeter unelinye iqeqeba ngoba sebabona ukuthi the hour has come sabe. Kuba nesambulo vanensi kwenza ukuthi kwavela omunye umama wathi man wena masithi yakubheka, angifuni ukungizwa mina. Wena masithi yakubheka siyakufanisa igqoko lakho ugqokiso kwakhe, wathi angimasi. Number 2 kwavela omunye wathi wena man ebusweni ufana naye. Wenze njani? Ufana, please help me. Ufana naye. Wathi ngiyaphinda ngithi lo muntu angimazi, bangiqede la. Wathi nokhuluma kwakho. Ngoba wathi waba nesambulo sakhe, awusakhuluma ukwehluleka mamphowazi. Awusakhuluma izinto oyibonayo, nganitshela ukhuluma lezo ofuna ukuyibona. Wathi Gehazi mhlangabeze. There is a prophet ethumu Gehazi. Lo mama uyagijima ngenqola nangedonki lakho rehash. Umesondela uyambuza uGehazi, "Madam, kuthiwe mangibuza. Ingabe yonke into ihamba kahle?" Hey bazalwane, come on. Ngikhuluma ngomuntu ofelwe mina ekhaya. Ngikhuluma ngomuntu ongabuba izinamzoro yeza izocollector. Ngikhuluma ngomuntu onosesonto ku speed dial ukuthi anytime ngiyambiza ngoba ingane yami ifile ngiyacabanga. Uma ngabe bekana bangani babo doctor lo mama bezile bamcheka bathi vele ingane ifile. Ubani marabazalwana ohleli la othi makabheka isimo shiya ekhaya uthi vele ingane ifile. Ubheke ebantwaneni vele ingane ifile. Ubheke imalini, ubheke emndenini vele ingane ifile. Kodwa izwa lo mama uphendula uthini? Akathi Gehazi umntwana eningiphe akathi umntwana eningiphe ufile. Uthi my brother, go and tell the prophet all is well. Usho njani ukuthi konke kuhamba kahle ushonelwe? Usho njani ukuthi konke kuhamba kahle sebakutshela ukuthi le moto sayirepossessa? Ngithembele yonto ukuthi uqalile umsebenzi unamandla okufeza. Athi uDavid angeke avuma unyawo lwakho. Senza lo mama nakabamba irevelation ethi uthi konke kuhamba kahle. Ngeza buyelela mama ngikakaze ngithi unemprofeti uyabonakala wathi noma ngingabonakala izwami ngathi ngiyambona sekathi ngcono ngihleke. Okay, hayi khona mama hlangihleke kanjani ufelwe ukuthi unesambu. Luka chapter number 5 sengidile. Luka chapter number 5 ithi iBhayibheli uJesu uthola bo Peter bayadoba. Nikhona bazalwane? Uthola bo Peter nabo Andrea badoba lapha. Uma bedoba sebageza amanethi. Sebageza yaza amanethi ayigezelwa nkoko. Amanethi ukuwageza kwabo mamahlangu. Babe wageza njalo uma bake babamba. Vuma na. Babe wageza njalo. Every time when they've caught fish, they would take the nets and wash them. Ngoba amanye amafish ebewabanjwa njengama jellyfish ayinokupoison. So mde insila noma the dirt from the ocean zingasali kuma nets. Uyangizwa sipho? So when they are washing their nets, they are like, we are done, we have given up. Uyangizwa bazalwane? They are like, sesi right bamjane sizamile kubhalile. Wafika uJesu. Ngoba uJesu ufika lapho lalanda bazalwane mama. So la kunabantu abakusizayo. So la kana uzisiza. Yeke nento ukuthi usiza abayisizayo. Ayikho eBhayibhelini. Uthi zanini kimi nina nonke enisindwayo nenikhatheleyo. uJesu ufuna la wena sowuphelelwa khona angene yena. Awazi bake bazama ukubamba umkhumbi kunomoya. Lithi iBhayibheli umoya wabathe uyangena ungenisa amanzi. Banele ukuvusa yena sebaphelele ama option. Bazalwane wathi moya thula ngoba uma zokwenza nawe wenze udumo loyakubani. Ufuna nakenza kube wena wenzi ukuze sekenzile iglory buyele kuyo.
Sengiyacela. Bathola ke bayawasha amanetha. Uthi ngibolekeni ikephe zenu. Ngeke ngishumayeze nababantu. How? Thina sinephutha esilenza ngoma amahlangu ukuthi uJesu ufanele athi nakafika aqale ngalezethu. uJesu fanele athi nafika aqala uyangibona ngizamile ubusuku bonke ngiyaqala ibhizinisi alindawo gogo. Kunina abantu abangibathandazela abantu ukuthi bende abendi. uJesu kodwa nakafika akasi interested lapho. Abafuna ungizwa lapho. Ingani zadalwa uyelezini. Thina men. Ingani zadalwa uyelezini. Phela wayekhona uyulizwe kwathi lapha bafuna ungizwa. Uma uNkulunkulu baba ethi akube khona inhlanzi waphuma yena engilizwe wayodala inhlanzi. Uyayazi lento yeinhlanzi. Angisho marenda. Then the Bible says uma baba umthweni efika ke uthi uPeter thatha isikebe enkosi aqala uJesu yakhuluma ngezombuso. Yakhuluma ngezombuso. Uma uJesu eseqeda uyabona ukuthi mara Peter uyahawula nyana kwenzakalani. Nkosi. Sishika ubusuku bonke. Sinama degree walento. Sijwayele lento. Sinazo nezikena zokuskena ukuthi inhlanzi ingakuphi. Ngathi ngiyabona bathi vele inhlanzi zona besibona ngathi zingala. Singatholi lutho. Sibona ukuthi zingala. Lalela. Bathi siyazi ukuthi zingala. Zwani mama hla. Siyazi ukuthi zingala. Kodwa sinenkinga eyi-1. Bazalwana shumayele. Mina nginenpethi bebaloko baphinda endaweni eyodwa. Ngoba i-GPS yabo ibakhombe right ukuthi zila. Yingakho uJesu akathi zamani kwezinye indawo uthi khona la bendoba khona. So kushuthi ubusuku bonke babhize endaweni eyodwa. Abahlanyi bayazi mamtshela ukuthi vele ala. Kodwa isimanga uyayazi into ukuthi wazi ukuthi mama enje la kunendo kodwa ngaphumi lu. Uyingoba khona efanele afika akhiphiso. Ngoba nasiphi singa mase khona siyalala. Siyashika ubusuku bonke. Asibambanga lutho. Asibambanga. Sibathe siphonsela ukudla ukuthi ziza ujabula nyana. Ukudla siyakubona khona ukuthi ngathi nalakutimela khona mara sibambi lutho thina. Kodwa uJesu right. Ngenxa ukuthi beningibolekile ke isikebe. Anginenzele something. We Peter. Ngotshela abantu kule nyanga yokubusa siyoyingena prepare your nets. Tshela umarket makhi lungisa ama net. Mtshela ithi siyobamba. Siyobamba. Yabona those who are your enemies and those who hate you, they are in trouble because some of your enemies bazoza bazokuthwalisa lama net ngoba lama net ayobesinda uyovunywa nabantu ebebangakuvuma endaweni ohlala kiyo ngoba amanet azogcwala inhlanzi after the service. You must now be brought in your mind ukuthi nasikhuluma ngeinhlanzi sesonto sikhuluma ngalabantu lokuthi sizojoin abangafuni ujoin. Ngizothi namhlanje prepare your net. Prepare your nets, man. So now uthi Peter thatha amanet labo ufaka khona. Bazalwane. Peter ufaka right. Kodwa bodinga ozokhiphiswi. Lokuthi kule level ofaka kuyo. Yezwa? Kule level ofaka kuyo ngeke vele uwathole. Noma ngaba khona mina. Ngathi uJesu noma ngaba khona, you will still put your nets and come out with nothing. But what you need to do, the same place, the same point, labo ufaka khona, afaka amanet. But khona into esizoyishintsha ke manje ngoba sengikhona. Ungawabeki ku level 3. Ake waphonsele ejuleni. Ake waphonsele ejuleni. Kanti sonke lesi sikhathi banamandla. Banamandla wokuthi bangafaka amanet ejuleni. Why bengaqabanganga ukuthi bawafake ejuleni? Uma uJesu engekho asibambi bazalwane. Uma uJesu engekho khona izinto engesicabange. Kodwa uma yena afika uthi thathana amanetha nwafake ejuleni.
abathakathi basenkingeni ngoba indlela obowukhonza ngayo iyohluka from namhlanje. Siyawajikjela amanethe ekujuleni ngoba sethenjisa ukuthi khona sizokubanga. Obeka seva ku praise and worship uzwile ukuthi bathi amanethe awongena ekujuleni. Uthi yabona from next week ngiyasikhuphula istandard ngiyoshipha ngokweqiniso. Obeka seva intercessor uyashotha ngisafuna udlala ngoba ngiyawaphonsela amanethe ekujuleni. Wena inhlanzi zakho ikhona. Ngicela kuniyeka ngizwe entumsana. God can never say March is our month of dominion. Remember makabanikeza amandla okubusa uyabatshela ukuthi babuse phezulu inhlanzi bazalwane. Kwamanye amagama ama-client awadependanga mamahlangu uNkulunkulu adepende kuwe. I prophesy after this service you are receiving the anointing of dominion, and abantu nababona impilo yakho they shall see the great exploits zikaSmakade. When God created man in his image, he said, let them be fruitful and multiply. And God said, let them rule. Hey, let them rule. Yes, you know, rule I should in. Nabat bamtweni busa. Kahle kahle. Kahle kahle. Nakuthiwa busana. Befuneka nangabe uwenzekile wathi uhamba nge-cruise lapha elwandle. Wawelelwa nje shark night izowudla utshela ukuthi ngiyabusa phezulu kwakho wena. Sutha manje. Yeah, utshela ibhabhule ukuthi sutha manje ngiyabusa phezulu kwakho. So, masuka la singena kwi-position yokubusa. Asincengi kuyoncengwa thina. Asiyofuna kuyofunwa thina. Wake wathi omunye nakashumela wathi izibusiso zakho zizoyazi address yakho. Abantu bemahlanga babusayo benza njengalamadoda ayi4 labangani balendoda eyayibethwe stroke igula. Leli Bible bathi nabafika komunye umuzi bezwile ukuthi uJesu khona lapho. Lamadoda abona ukuthi akungeneke eminyango. Nayi iphutho lenza ko wena. Ngoba eminyango akungeneki mamphazi uyangala. Just because social media ikwenzela izona uyangala. Lamadoda athi there are many entrance. Kwesinye isikhathi mama Hlaba awudingi ukuthi iminyango bakuvulele wena sivulele. Lamadoda decide athi sogibela phezulu kwendlu yakhaqheka iroof. uJesu esashumayela wabona indoda yehliswa ngamalaphi yehliselwa phansi. Yonke iminyango bathi bayayivala. Bothi bevala lo singene lapha. Bathi bavala la singene ngefastera. Bathi bavala songena anywhere. Marapakasha. Usastreso abantu abafuna ukukhuluma kabi. Abaspend imali yabo nesikhathi sabo. Bathi sikhuluma kumbi ikampani kaMakarendana noma yakho maMahlangu noma yakho seso. Usaphikisana nabantu abanjalo. Exodus 14:14. Nina nothula. Uhlushwa ukuthi ukhuluma too much. Nina nothula. Mina ngiyokunilwela. Uthula mawunesambulo sakhe. Khona ezinye izimpi efanele noma uzizwa uthi no it's not in my level. Eyami level ithi ngiyathula. Angiziphenduli ilima ngoba neBhayibheli liyasho lithi you must ignore a fool to avoid noise. Ngoba when you entertain a fool you become like a fool. So bonke abathakathi abathi wena ngeke uyendawo you just look at them, it's not in my level. Nabahleba bathi usezongqono you look at them, it's not in my level. Wena uyena umuntu wangaphezulu, umuntu wasejuleni and abantu basejuleni. Aya, I am tempted. Yafika ingonyama yomndeni kaJuda yabonana noJohane yathi Johane ngibhabhadise. Wathi uJohane ngikwazi ngoba abantu abangena ejuleni izulu liyavuleka. Singabasejuleni thina. Let's singayi entertain. Awema yazi kuningihamba ngale sikoropo. So what is some? Just look and say it's not in my level. It's not in my level. Johnny, you understand? It's not in my level. It's not in my level. Yeah. When you look to the post of course, akasalochisi. Basikathi uthi uyabalochisa bavumi. Ayikho into ebangwa.
lithi iBhayibheli uDaniel wayene favor. Ithina amen church. Daniel wayene favor. Lelo Daniel wayene favor ngayo. Lithi iBhayibheli inkosi uDayiro yathi na ingena esihlalweni sayo sobukhosi. Yathi wena ngiyakufuna ube amongst the 100 yeyinduna engizibekile endaweni. Azange ayiapply liposo leyo yazela. Ngoba ayikho into ayibangako wena nefamily yakho. Ayikho into ayibanga nabazalwane. Iyiwanto enibangayo. Favor is not fair. Say amen. Favor is not fair. Bangwa lokho nje ukuthi why wena ufavor so nama singe angizenzi bazalwane. Asizenzi. Upha ngendlela yena athanda ngayo. Let me advise you. Uma ubona ifavor kumambowazi, better be connected. Lalela ngenifundise mama Hlangu. Association brings assimilation. That breeds impartation. You will always become like the people who spend this card now. You will always become like the people who balalela yoxoxa nabo uzovela ufane nabo. So now mangala abantu sebabiza ngephara go check iCrowd ohamba nayo. Now mangala izolo omunye ngimzwazibiza ngephara lapha nakuvasa imoto ekanga baqalile kuyababona sebabonini babili ingane yami ngephara. Nengizwa hayi man. Uyamazi umuntu obekangahle ibone ukuhamba nabahlebayo naye sekazithola unondatsha esifubeni sami nginamala. Wayengena into yamalahle uyicompany ayigcinayo. Athi 1 Corinthians 15:33 bad company will corrupt good character. Abanye abantu babe ne character right basuke bathola icompany bad kwa corrupt character. Elinilanga sothi masisimela phambi kwenkosi uSathana abizwe. Kuthi waSathane uhappy wena wawumenza so uyangisukela. Uyazazi uhappy ukuthi wayechomene noAmosi, achomene noMem. And lezi inkunzi zokuhleba musi nomfundisi zazimhluphe enkonzweni. Yena usuke wa connecta nabo. Phela lalelani bazalwane, uma singavula ama hotspot manje, kube khona uvula hotspot, wonke umuntu one password uba connected to the Wi-Fi. Kunama Wi-Fi fanele awaleke ungabi nama password wa marila. Ngoba na uconnecta nabazokudiscourage akutshela ukuthi vala. Yabona kusebenzeki bisivala. Thina sikhuluma ngomtshado into esisaqalanisa amaroko. Uyafika iphasword umuntu one-password yabo. Uyagospota ukuthi umdala zona. Into wena ngathi energy awusena ukhona mara ama date night. Sebathi bathi when come and drive endleleni. Ngizabona ngizathini. Atshela makithi maki. Great exploits. Uma inkosi simbekile uDayiro ufuna sebuholi communion. Uma inkosi simbekile uDayiro lithi iBhayibheli baba nomoya iyodi into ebangwa sengiyasisa namhlanje. Ngiyanicela bazalwane kunabantu engafanelanga ndisi more nikwatelane nabo. Ayikho into ebangwa koshema. Kubangwa ukuthi uDayiro wena ufumene umusa emehlweni akhe. Mara mistake. Kubangwa lokho. Nemsebenzini la usebenza khona kubangwa lokho ngoba and ifavor yazikhethela nje. Kubangwa ifavor into ebangwa ungaze wena uthi udinga idiphu mhlawumbe awunasichitho ifavor ikayi2. Ifavor iya attract. Marine engozi ukuthi ingakattractela nama enemy. Sengiqeda. Bafuna ke sesonto ukuthi koste simtrebe lo ukuzabe ngezizwa ngathi ngiyaprofeta. Bathi fanele simtrebe lo ukuzavele kumbi. Yayizwa tu. Koste simtrebe ngoba masiyomkhuluma kumbi vela ngevasisi. Une favor. Manje kunento koste siyibeke endleleni ezoba yitrap. Atanywe ngayo. Nakabanjiwe maHebheru siyazi ukuthi ifavor yalahleka. Kandabazi. Bakhuluma ngomuntu one revelation nayo. Every trap that the devil or your enemies will set for you, it will backfire in the name of Jesus. Wonke ama trap gogo ebawabeka kanti abazwanga na ukuthi kuiza 45 uthe ngizohamba phambi kwenu ngihlelemba magebhuge so indlela yakho na usuka la wena iyakhanya. Wonke umuntu usesonto ufuna ukukhuluma inamzoro kabi akazi ukuthi indlela seyipaviwe. We are walking on a level surface. Lalela adabasha bamthweni lithi iBhayibheli mem athi ke laba bakadayiro bathi fanele simtrap but sine challenge e1 angeke sakwazi ukuthi singamtrap. Ngicela ama ashars bathi angeke sikwazi. Uyangizwa ne
bathi angeke sikwazi ukumtrapper nga anything. We cannot just trap him. Bukani mina kushumayela mina. Bathi sesimeke angeke simane simtraphe nga noma ngayini. Ungizwile ngitheni mangicala? Ngathi uSathane nakeza kuwe uzoloko abheka into oyithandayo. Bathena abahleli mababodwa bathi i1 besingambamba ngayo umile and uqinile ngoNkulunkulu wakhe. But even if we can speak lies against Daniel, we will fail. Even if you can try to sabotage him, maybe good business we will eventually fail. Mara, we have a strategy. The only way we can bring this man down is when we put his God in like and Abbas. But we are fighting against God, and no one can fight against God and prosper. Whoever is fighting you, keep quiet. They are fighting against God. Utu Davide, makabongwe uJehova idwalalam. Ofundisi izandla zamugulwa nemino yamukutase. Impi akuyona yakho. The battle is not yours. They may have told you ukuthi uzokuphelela umsebenzi. You will never lose that job. You won't. Bazama kumsabotage. Bathi ke asiye nenkosini. Ba approach inkosi nabafika sesona bathi inkosi sicela wenza umthetho. Inkosi nayamangala nina nafika nemthetho but no, create a contract sifuna imbaba. Bathi sicela wenze umthetho ozombamba lo. Bathi yenza ukuthi ngabikho umuntu othandaza omunye uNkulunkulu ngaphandle kwabonkulunkulu baseBhabhiloni. Then lithi iBhayibheli, he then decided uDayiru ukubalalela ngoba majority rules. Bavote ama comrade athi bopha socha. Naso ke into ayenza ke kuthi wathatha iring yakhe wayishaya istem. Kusho ukuthi uma seka sayine ngering akusabuyelwe emuva siso. Now the Bible says watshelwa uDaniel ukuthi kunomthetho okhishini. uDaniel wayezazi ukuthi uyathandaza. Uthe sekazwile ukuthi kunomthetho okhishini. Wena iproblem oyenzayo uzwa kuthiwe kunomthetho okhishini bese uyayeka ukwenza izinto. Wathi uDaniel angisayokwenza 2 times. Sengiyokwenza 3 times a day. Lithi iBhayibheli bathi beguqa abanye uNkulunkulu wavula ifastera lakhe beka ku quarantine aku lockdown. But aku lockdown wavula iwindow wabheka eJerusalem wathi phakathi kwabo Thixo akekho. Uthandaza nje bahamba la ukuthi fanele abanjwe. Ngiyacabanga makaqala ethandaza kokuqala fanele azange bamuzwa. Bathi sizobuya ngoba siyamazi ngo12 uyathandaza ngoba uSathane angeke akubambe ngento ongayazi. Babuya ngo12 mamnokuthula nababuya loka bemuzwa kanti yabona naye washo wathi yazini ake namhlanje entambama ngikhamuluke angingayi nokuthi iJerusalem alikude ngoba inkosi yaseSalem ingaphakathi kimi. Ngingenzeka ngingafiki khona kodwa umnikazi weSalem ungaphakathi kimi. Wathi phakathi koNkulunkulu. Wathi omunye hey uyamusa. Wathi akekho nje ngawo. Akekho ngalinganiswa nawo. Akekho ngafaniswa nawo. Wathi aha. Daniel sakubamba. Bambamba. Ngicela asha. Siba sondela ufuna ukwenza example. Bathi Daniel sakubamba. Angiyathandaza. Uyathandaza nje bazalwane bhekani mina. Bambambe sathandaza. Uma baqeda ukumbamba sesonto bathi Daniel ubanjiwe. Ngicela ngizwe. They thought after catching him he is gonna be quiet and say all right take me to the king. Bathi nabaqeda ukumbamba mfundisi wami uDaniel wathi khatha prato shataya mandak. Nabathi Daniel uphula umthetho watha basendleleni nje bayoqebela indoda kodwa ithuli iyathandaza. Angizwa bazalwane iqhubeka yenza yona lento ebathi akangayenzi noma engene vela phambi kwaDayiru. Lithi iBhayibheli nakamaphambi kwakhe akami athulile uthi Dayiru akekho njengaye, akekho ngafaniswa naye, akekho ngalinganiswa naye. Wake wabizwa kuthi uzosolwa uthi na ufika uthi the joy of the Lord is my strength.
nalabe bebathi bakubizela ukuzokusolva bagcine basolveka bahlala kahle ngoba asiyeke ukwenza just because kunomthetho okhishini. Sesmori bangena athi dikhabasha bathabasa yazi bekenzelani mama Hlanga bekenzelela ukuthi kukhona izinto azosizwa ngendlebe zakhe uthi ngcono ngingazizwa lesi ake ngizwe salo wasezulwini la kukhulunywa ngesabotage mina ngizwe promotion la kukhulunywa ukuthi nyawa mina ngizwe promotion la kukhulunywa ukuthi mina ngeke ngishade hey mina ngizwa mani celebration yomshado ngoba bahamba ngokukholwa banesambulo. Great exploits. Lalela Daniel akuthula what no methula sasibubula indebe uhlupha ngento one uyathula wena tshela makithi bakungathula gogo asithuli iphuphi ingekho uthi uyibona iphuphi ukuthi angeke inanele nonke uthi bantu abamnisa kuhle but akekho nje akekho njenga ngoba usuku phambi kwaDayiru ene ngizokutshela uDayiru mambo wasi une favor kuye noma bangazama uconvinceana kangakanani kodwa ngizokutshela you have favor in the eyes of Darius. Bathi uDayiru Daniel ungamabomna phela sengisayinile ngathi ngiyambona ekhuluma ngelimi athi bazachaza bakwazi ukuchaza akwenze kokwenzakala bakhasaya amanda khasaya akekho njengaye akekho njengaye inkosi ithi Daniel kuthi wakunamabhubezi alanjisiwe awalambe nami ngilambe babasha baba Daniel amabhubezi afastisiwe kanti ke Daniel athi nami sengithethe isinqumo ngisemthande sifa siyafana enanazi ukuthi njengoba nifuna ukungifaka emabhubezini nje phela nina nithi uyingonyama yomndeni kaJuda ningisondeze eduze naye apha ningisondeze eduze naye ningisondeza kubazalwane eduze naye athi Paul Dumsani in him we live in him we move in him we have our being. As he is so are we here on earth. I will be emaphakathini njengoba enjalo nathi uDayiru imkhuthe net lapho Dumsani uthi ngoba enjalo uma ngabe uyibhubesi nathi singamabhubesi datha kunezimo engafanele sesimorini usibalekele uma usathana ethi ungene ebantwaneni mama Hlanga vele uthi ngoba usukela umuntu wrong sangabona ibhubesi sesilindi liyinkosi yejungle mangena izinto emzinalo bese ibhubesi liyabaleka asibaleki bazalwane. Lalela ke marela lalela uma emne uNkulunkulu la levia mahaso ke prante ketosh lalela wabanje ebigijima usi sifiso nawe siba kuye lapho ibhu naka amabhubezi bazalwane unyaka ngibambe ngapha unyaka ngibambe ngapha wabanjwa lalelani wabanjwa uDaniel elokethi bamse amabhubezini amabhubezi noma yelambile angizwa nini kunamabhubezi obekelwe wona kulonyaka ukuthi lo angeke kufike uJuni lamabhubezi angakamuhle kodwa khona into abangayazi amabhubezi amelene nelide rapha khona abangayazi ukuthi amabhubezi amelene namanye amabhubezi orapha zekleria tapasaka yikatosha tapante kipata uma amabhubezi esemgedeni uma amabhubezi asemgodini ikhona bazalwana. Are you with me? Uma amabhubezi makamelo alinda ukuthi azodla William alinda ukuthi azodla iNamzoro alinda ukuthi azodla abantwana bakho ayamangala indlala iyaphela ngiyaprofeta wonke amabhubezi ebewalanjisiwe ukuthi azodla wena azodla abantwana bakho indlala iyaphela.
Ikikipa inata yakatoshe keprenteli matas. Usasabukula. You are still afraid of diseases. You are still afraid of witches. Those are just lions. I know they are hungry, but I've come to prophesy. Ezuphonselwa ayasutha la mabhubesi. Nayo-ke mabili amabhubesi into ayenzayo. Kufaka umuntu ofanele adliwe. Amabhubesi ayabhawa. Lalelani, into eyenza amabhubesi abhawe. Awabhaweli uDaniel Dumsani ukuthi unesword. Awambhaweli ngoba uyahlonishwa. Ukuthi usuke wabhawa. Usuke wabhawa in the secret place. Bonke abantu ababhawayo in their secret place, in the public, izimo zibhawela bona. Ungake ukuthandaza. Tshela makhona ungake ukuthandaza. Mama Hlangu ubona ukuthi izinto zenzeke ne. Ngiba ungene ekamereni lakho uguqe. Ngoba oguqe kusithakaleni. Uthi umevele ebantwini izinto siguqele yena. uDaniel wasizwa ilogo. He bowed in the secret place. That's why when angena emphathweni wengwenyama, the lions bowed. Ngathi ngiyabona amabhubezi akhuluma ngolimi lwabo athi simthinta kanjani. Simthinta kanjani. Ohamba nomdali wethu. Point of correction. Awathi simthinta kanjani. Ohamba noNkulunkulu wethu. Bathi simthinta kanjani. uNkulunkulu wethu. Ngifuna ungizwa nini? Amabhubezi asimthinta njani osidalileyo. Lalela uDaniel wathi nakangena emgodini wayesebamba iposition kaGenesis 1:26. Lithi iBhayibheli inlwane zadluliswa phambi koAdam. uAdam wathi wena uyibhubezi lavuma. So lamabhubezi akhumbula ukuthi ukuze sibe mabhubezi umuntu wakhuluma simudla kanjani uNkulunkulu wethu. Usaba izinto ezithi mazibona wena zona ziyakhothama. I prophesy as you leave this service you shall be in dominion kule nyanga ezayo. As you enter the month of March uyobusa wena, uyonyathela phezu kweinyoka, unyathele phezu kwabofezela. Athu Isaya asikho isikhali esenzelwe mina esiyophumelela. Nalo lonke ulimo olungivukelayo lokwahlulela. Lalelani bazalwane, sizoba khona ikhali. Bazozama babeke kodwa sikwe nesodwe esiyophumelela. Yazi izabe sithini mkwasi uthi lokho, this is our inheritance. My God uthi ngokuba lokhu kuyifa lethu inceku zakhe kuze kube phakathi. In other words, impilo yakho yokusindisiwe gogo zizololwa ikhali, asikho nesodwa. Balalele nabathi ukhanjelwe umama uzibani uthi uzokuvala. Batshela ukuthi ngivala umuntu. Anilifunda iBhayibheli. Ngivala umuntu kulotshiwe. That's why no Jesu naye uSathane emhlasela bekathi kulotshiwe. Nabathi uvaliwe batshele kulotshiwe. UJehova vula iminyango kungekho zovala. When they come to you in this month of dominion, but you are hlupheka vala le crutch, but you would let the poor say I'm rich. Kulochiwe, would let the poor say I'm rich. Nabantu yakula lesifo gogo siyaqeda kunini uthandazelo uthi kulochiwe. Abagulayo bathi baphilile. Nabantu yasibona uphelelwa amandla, batshele siba abanganawo amandla abathi banamandla. Wake watshela uPaula kwathiwa umusa wami ubonakala ebuthakathakeni. Awutshela magithi makhe great exploits. Wangena uDaniel nakafika esengenile sesimeke. My God, my Jesus. Sizoyithini lento elabazalwane? Sizolithini lefeni la? Yazi ngizwa isandla sikaNkulunkulu. Kunabantu abazobanjwa igezi bahleli phansi manje. uNkulunkulu yan appoint adaba sapratosh. uNkulunkulu khona izinto an appointela zona. Wena phela uyongena la bengaqatshwa ukuthi ungangenakho. Kukhona abanye abantu ebathina bayokukhuluma kabi bacabanga ukuthi bayakumosha kanti bakintroduce. There are people
who will go and say we are speaking bad about her, and they don't know they are just a point of reference. The Lord says, I must tell you, you shall increase and not decrease. You shall increase and not decrease. Listen, amabhubezi makamelo avela hlala phasi. Lathi elinye sasutha nje. Ngicela ukukutshela sengivala siba. Bonke abaphuma umkhankaso unyaka usaqala sesonto bafuna ukukwenza mubi, bafuna ukwenza ibhizinisi lakho kabi, bafuna ukwenza umshado wakho kubi, yonke into nje enegama lakho bafuna enzibe kabi. Wonke amabhubezi ebewalambele lezo indaba ayothina wezwe atsesisuthi thina. Simdla kanjani ohamba noSumakade? Simdla kanjani ohamba noNkulunkulu? Izifo zonke ebezihlelwe emkhathini ukuthi wena uzodevelop icancer ngasikudala, iyothi noma ifika ithi ngihlala kanjani emntwini ohamba noSumakade. Oh yakhapha wonke umuntu oaplayela imoto baplana ukumdisapprove, ubawamangala bathi bafuna ukudisqualifya. Abuzo sezulwini, nimdisqualify njani oqualify ngamaZulu? The grace that is in this place, the grace of dominion, izokwenza abantu abangwaqualify baqualify. Hey, lalela bazalwane bami, stand on your feet. There is a shift in the spirit. Senkela bathe mfundisi uMnguni sebafaka amanethi ejuleni, lithi iBhayibheli sebawafakile sesilindi, nabantu bayadonsa, asi exercise le, nabantu bayadonsa mama Hlamvu. Siyayithola imisebenzi mara ngalendlela ngukise. That's the level oyakiyo wena. Bathi nabantu bayaguga, omunye athi uyaguga athi ayikhona sidinga izandla man, sidinga izandla sesonto kuthi angisho preparani uku-advertise, nizoqasha, preparani maphazi ukuthi kunabantu enizobaqasha ngoba la manethi azogcwala inhlanzi engeke nani nikhona. Ngokosikhosi lithi iBhayibheli kwaze kwabizwe ezinye izikephe zizobalekelela ngoba once we encounter a great exploit in this month of dominion sibusa phezulu kwenhlanzi. Ngicela namhlanje na uphuma la uhambe uyomemeza indawo ufuna ukusebenza kiso, hambe uyobiza ama client. Hayi bazalwane, uthi uNkulunkulu ku Ezekiel nakaprofeta uthi from the north, east, west and south biza umoya uzongena ezidumbini ziphila. Mawuphuma la into zakho ibise kumagumba amanomhlaba ziyozwa bese ziyeza bezilinde wena. Cabanga ungumbusi obuswayo obowungazi ukuthi uyabusa. Akasa ake uthi great exploits. Raise up your hands. Izingelosi ngifuna ukudedela amandla negrace. Ngicela ube serious uthathe lento ayinabungosi. Zingelosi ziyakudumisa nathi sisho njalo. Maybe we run and take it. Oh phake eka. Thank you Holy Spirit. Raise up your hands and close your eyes. Angiboni ukuthi khona zoasho umuntu. Izingelosi ziyakudumisa nathi sisho njalo. Uphake eka. Ngizwa abantu lalela. I am sensing people in this place. But the man of God, this word was for us. We really need the favor of God. You see, she cannot stand because we are standing on holy ground. My heart desire, you are fairer, much fairer than the lily that grows by the wayside. You are precious, more precious. The word for Ses Maureen is for you also.
You shall increase and not decrease. Sweet Jesus. What a wonder. Ngicela laba bathi mfundisi izwi lanamhlanje bekuyelam. Yelam lezwi leli ngicela divine favor ngoba ngifuna ubusa kule nyanga ezayo. Woza phambili masinyana. Desire. You are fairer. As fairer than the lily that grows by the wayside. You are precious. Mantakamos. Oh, precious. Uncle. Now bese uskiva pile ngitaka pheli ngawe. Monqolo uthi ngitshela abantu ningesabi sesilidi ningesabi. Khona uhamba nani ningesabi. Konke usathane ebekahlelile ngawe kuyabhidlizwa namhlanje. Yo, my heart yakapha. Elaya masa. You are fairer, much fairer than the lily that grows at the wayside. You are the master. Yo. Mambo, as the Lord is here to work. When you must just open your heart. Raise up your hands. Is it looks so pilisa? Is it looks so kulula? Is you just open your heart? Close your eyes and tell him, Lord, touch me. Tell him to touch you. I need your touch. Once again. Oh, I need your touch. Enyamuzwa makratosha la pratika. Once again. I need your touch. I need your touch. Once again. I need your touch. Oh, ifelingaga siyabonga Jesu. Once again, my Father, I need your touch. Mantakamos. Wow. When I lay my hands on you, the rest will be history. I need your touch. Take it, it's yours. Take it, it's yours. Take it, it's yours. Take it, it's yours. Once again, I need your touch. I need your touch. Arabash. Take it, it is yours. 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 Ashas. Take it, it is yours. It is yours. It is yours. Makapara pada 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 pa. Zekleria da basha kaprante de bosaya. Mo ekapa. Lalela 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 lalela. Ngizwa lo khuluma kimi ethi William Bachele. Ngikhakha nezibopho zeminyaka ishaya. Hayi shakapa. Kunezibopho zeminyaka eziphinda phinda. Bakaphaya das. Uthi uyayikhakha usimakala. Allow him to deliver you. Iba negative. Uthi uyazikhakha. Vumela sebenze ngawo. Uyazikhakha. Take it. You are Yahweh. You are Yahweh. Take it. You are Yahweh. Ashas. You are Yahweh. Ningang pekine. You are Yahweh. Alpha and Omega. Manga kubeki santa sondela gibi. You are Yahweh. Brother Ashas. Alpha. Receive your deliverance and Omega. You
Mbona bantu bephila, mbona bantu bephila. Yesu Aya. Happy ngicela ningisize ngokasha. Yesu parapashata. My beloved is the most beautiful amongst thousands and thousands. My beloved is Christ, the most beautiful amongst thousands and thousands. Yesu, Barabashata. Take it, it's yours. Yesu, grace, grace, grace. Beautiful amongst thousands and thousands. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Jesus. Can we clap hands for Jesus? Can I have those? If you want to tap into this anointing, ngicela laba baletha ama overflow nebathumelile bazoza phambili. Uma ukhona uthi man of God, ngicela bangiphi envelope. This is what I have. I want to tap with this anointing so that they can be breakthrough whatever. Raise up your hands, they will give you. Bese uze nawe ume nabo laba la phambili. I want to pray for everyone, those who are bringing their overflow envelopes and those who have transferred. Come and stand here. The blood of Jesus was shed for you and me. We are bringing our overflow offerings. It's what we always do every year. The blood of Jesus, oh my God, was shed
for you and me shall never. Oh, shall never lose its power. Yenza masini the blood. La ngifuna abantu abaphethe ama-envelope nama-overflow offering. Ma ungaphatha umnikelo, you sit down. Was shed for you and me. Oh, shall never lose its power. Shall never lose its power. Shall never lose its power again. Shall never lose its power. Shall never lose its power. Shall never, shall never, shall never. Shall never lose its power. Asoze la pela mata. Asoze la pela mata. Raise up your hands to the Lord. Raise up your hands to the Lord. As you are raising up your hands, just speak to God. Amen. Speak to God with what you desire. With what you desire from me. Was shed for you and me. Shall never lose. Lord, I speak. Can I have Asha sing it? Lord, I speak grace in the name of Jesus. Bese ngicela i-Asheli wanizongibambela the basket offering. Lord, I speak grace egameni lika Jesu. We speak grace. We speak grace. Ume khona lapha. We speak grace. We speak grace in the name of Jesus. In the name of Jesus. Your mercy, oh God. Your mercy of God. Your mercy. They've heard your word, Spirit of the living God. Grant them their heart desires. In the name of Jesus. Just take it. Just take the grace. There shall be grace in everything that you do. Just take the grace. Just take the grace. There is a transference of power. Take it. Take it. Just receive this grace. You are blessed. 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 If you are here and you need a special prayer, simfuna sibe Holy Communion. Mhlambe uyagula noma vele udinga umthandazo special, ngicela uqala ngawe ngikuphi Holy Communion sondela. Woza phela. Asosela phela mandla. Asosela phela Asosela phela mandla. Asosela phela mandla. Asosela phela mandla kena.
stand, be quick. Praise Jesus. Praise the Lord. Alibonga igama lenkosi uJesu. Lalambazana bam. We are going to the Holy Communion. We are going to the Holy Communion. It's fine. Amen. Yeah. We are going to the Holy Communion. So what I want us to do now, tell me if Mama Sam come and help me. Bawunsweni come and help me. Ngifuna start the first verse. Angibe ngicabanga ukuthi ngizolayida mangishumayela. Ngifundisa ugagashe uthengi autopilot. Yabona sekwenzeka nje njalo. Ngicela nisize masinyana la ihlangane Holy Communion niqale ningiphele laba abaphambili ngibathangazele